Ngiyabingelela bazalwane eNingizimu Afrika yonke. Umfowabo Shabalala lo abamazi ngosibhebhelezi ey'nkundleni zokuxhumana, Dr. Shabalala. Bafethu, nginencwadi engiyibhalile la, ngiyibhalele uShoprite ethenda kakhulu kwi-social media. Mina obhale leya ncwadi sihlangene nosomabhizinisi basesithaweni abaney'tolo zamanzi. Let me give i-background. Ngaqala ukuba ney'tolo zamanzi 2018. Isizathu sokuba nesitolo samanzi, umasipala ubusupply amanzi angekho purified, amanzi awudaka awungcolile. Ngakhetha ukuthi ngivule iy'tolo zamanzi nginikeze umphakathi wakithi amanzi a-right, a-clean. That time ilitha beliyishumi. Sakhuphuka ngenxa ye-supplier esithenga kuyo imishini nokuthenga izinto zokuklina amanzi. Sekukhuphuke kwaze kwaba 4 times ngoba nabo babona i-demand ukuthi amanzi a-clean ayafuneka. So njengamanje kade nginey'tolo eziwu-8, sengiy'dayisile eziwu-2, ngisele neziwu-6. Ngiy'dayisiswa yini? It's because i-competition le efike noShoprite ingilimazile. Kunabantu abawu-4 abaluza umsebenzi. Njengamanje nabakhona ey'tolo amasalari ehlile. So njoba abantu behlekisa, akekho umuntu osebhizinisini ongahleka into esiyilwelayo. Akekho umuntu o-business person ongabukisa ngathi, ahlekise ngathi. But kulungile abantu bakwenza ihlaya. Ake ngibuye la. Ngicela umuntu oyedwa esikhawini omaziyo one-product edayisa kaShoprite ayenza yena. It's either omama abatshalayo bama-co-op, it's either omama abalimayo, noma omama benzani, noma umuntu odayisa i-product yesikhumba noma eyani. Bafethu, akekho umuntu esikhawini one-product edayisa kaShoprite esikhawini mall. Ngicela i-NPO ne-NGO noma umphakathi oseke wasizwa uShoprite. Ngicela isikole sasesikhawini esesike sasizwa uShoprite siphumelo bala. Mina ngusomabhizinisi onikelayo emphakathini. Ngine camp njengamanje nginey'ngane eziwu-100 zabafana engiy'khulisayo, engiy'dodisayo for free of charge. Registration is 300 rand, but the camp is free of charge. Ngibuyisele emphakathini ngaleyo camp. Ngicela abafethu umuntu oyedwa oseke wakhokhelwa uShoprite school fees esikhawini, nomndeni osewangcwatshelwa uShoprite, nomndeni osewakhelwa umuzi uShoprite esikhawini. Ivideo yami nencwadi yami ivusa abantu abaningi ukuthi uShoprite ayikho into asisiza ngawo siyosomabhizinisi. There's no one product yomuntu wasesikhawini edayisa eShoprite. Njengamanje kuvuke ngisho baba abadala kukhulunywa nangama-hardware. Sengifonelwa abantu abaningi bethi sibhebhelezi wazwasisiza mfowethu, wazwasisiza ngokuthi uphumelo obalo uvula iplatform. Kunama-hardware esikhawini, amakutshukutshu, no-Build-It, no-Build-Right nayo yonke into. Ufuze baba badayisa ama-blocks ngoba bakhona abantu abadayisa ama-blocks esikhawini. Badayisa inhlabathi yokwakha, badayisa amatshe okwakha. Bakhona obaba usibanibani abanamatshe abadayisayo nenhlabathi abayidayisayo. Nithi laba abantu abanama-truck abanenhlabathi esikhawini bewenze njani lama-truck uma ngabe iy'nkampani ey'nkulu njengo-Build-It, njengo-Build-Right namakutshukutshu amaPakistani edayisa inhlabathi, edayisa usimende? Ku-right ukuthi bekudayisa emadrobheni ngoba abekho abantu abamnyama abatrade edrobheni. Kunabantu bama-aluminium abakhanda icapha zama-aluminium. Njengamanje abasawathola ama-sales. Futhi ngabe u-Build-It no-Build-Right nalezi ezinye ama-hardware athenga kubona ayobeka eshalofini labo. Kuvuka ubaba womuzi owakha ama-aluminium nodayisa inhlabathi yakhe isidayiswa u-Build-It, ithenga u-Build-It. Yayizwa njengamanje anikuboni bonke abantu abakhulumayo, abantu abangayizwa le pain esiyizwayo. Bonke abantu abakhulumayo akusibo somabhizinisi, abantu abavuka bemsebenzini bethola imali njengoba injalo.
besicela mashimane baba wethu Ngezwi umeya wasemhlathuze uningenelele lolu daba kuyonakala kakhulu. Ngake ngakuncoma ngelinye ilanga ngithi indlela osebenza ngayo u-empowerisha osomabhizinisi abancane small enterprise awubuzi uthi umuntu ufunani umthengele nomasipala. Muhle kabi umsebenzi ade nibanikeza nje manje ngoJune, kodwa njengamanje sibhekene nenkinga yama capitalist, ama giant azolimaza umnotho. Imall imizokwakhiwa ku-comply nomasipala ukuthi bazokhuphula i-township economy. Kufana nomama bafethu, ngiyanitshena ke namhlanje kunomama kade bengikhalela ukuthi igwinya eShoprite lishibhile kunabo, kodwa uShoprite bathenga kuona impuphu no yeast noshukela. UShoprite uthatha impuphu engama-reject, ufuze ngabe uyipha abantu abamnyama, uyipha abantu abahlwempu, abantu abahluphekayo, uphi intandane, upha ama-home. Uthathe leyo mpuphu engama-reject elimalile kufika istock ayoyiklova adayisa igwinya alishibhise okudlula umama ngaphandle laphana emakethe. Ufuze ngabe lo mama lona njengoba ethenga kuShoprite impuphu ne-yeast noshukela, uShoprite angafuna bakalidayisa igwinya. This thing is serious. Ungayithatha sakudlala uthi umuntu uthenga la athanda khona is because akubhekene nawe. Ngibhlungu ngize ngiqamba amanga, kubhlungu kuyazwela manje. Yabo, akumnandi ukuvala izitolo ezimbili, akumnandi ukubona ingane zabantu ade zikusebenzela lokho ezicela umsebenzi. So abakhulumayo bakhuluma ngoba vele bayasebenza, they are not in business. This competition is not a competition lento, into uku-eliminate lento usiphume kwibusiness. Ekugcineni nini enizohleka nithi osibhebhelezi babenzani bahlulekile, awubabheke badlelwe imoto, awubabheke sebebuyile emadrobheni sebehlala emalokishini, kanti nina enisihlekayo enisidayisayo at the end of the day uma ngabe kunezinto ezifunekayo emphakathini nicela kuthina njengosomabhizinisi bendawo. Mina akekho umuntu support. Mina nginikela, I'm a generous giver. Akekho umuntu ongangazi. Unyaka ngenza ama-school shoes ngebirthday yami, ngathatha isinqumo sokuthi angidli imali ngingasupportanga izingane more than 20 ngithengela ama-school shoes, school uniform. Njengamanje ngihambela izikole ngopetrol wami mahala, ngifundisa izingane, ngiyimotivate, ngifuna ingangene ema-drugsini, ingangene ebugebengweni. But owami uNkulunkulu ngaye kubugebengu mina bungenzela imali, ngaba ngicomplain kanje ukuthi ngaqhubela nobugebengu ngoba imali bengiyithola ngenyanga benginelisa and above. But ngaye kubugebengu akukhonza uNkulunkulu ngasindiswa, kodwa wami uNkulunkulu ngithi ngeke azangilahle kule situation. Kogcina wami uNkulunkulu, kogcina icebo laNkulunkulu. uNkulunkulu wayazi ukuthi ungiyekisa ubugebengu ngenxa yokuthi ufuna ngisave ipurpose yecebo lakhe, ngisiza abantu bakhe, kodwa ngeke qhamuka isitha sizongi-eliminate singikhiphe ebhizinisini. uNkulunkulu esaphila, uNkulunkulu akawadla amandla omuntu, alibuyile lambathe lami igama. Usho njalo encwadini yakhe. Ngiyabonga kakhulu kubo bonke abasupportile, abayibona into esikhala ngayo, nabawusherayo umbono wethu, kodwa abakhuluma kanje bazoqondana nayo le situation ehlobeni zabo nakubangani babo bezwe ipain, nasey'nganeni zabo zisazokhula zibe osomabhizinisi zizoyizwa le pain esiyizwayo yokuthi ukhompithe nomuntu oyi-big giant ongenendaba nokulahlekelwa. That thing yase-Shoprite akusikhona ukushibhisa amanzi, is because it's a marketing strategy. Awuyothenga amanzi odwa eShoprite, uzofuthi uthenge nezinye izinto, kodwa manje kulimala thina njengamanje ngaphandle. Kunoshukela njengamanje kwabanye ezinye izitolo ongama-reject ufuna bebawupha abantu sebeyawukala, nina nitshethi niya-affordiswa ukuthi uqala iy'puni eziwu-2. Why ushukela ungaphiwa abantu bebringe back to the community? Why uflower lona ogcwele ey'tolo kuma-supermarket okwakhiwa ngawo amagwinya, oBoxer sebenamagwinya njengamanje abawenzayo ngoflower olimele engabe bawupha abantu ukuthi abantu uma uzothenga isaka la flower uthola uflower mahala olimele, noma bewudayise at the cheapest price, kodwa kunalokho bayawuthatha lowo flower bewuxove bewenza amagwinya bewashibhisa. Awekho amadumbe kamama adayisa eShoprite nakoBoxer, awekho amadumbe kamama no-anyanisi kamama odayisa ey'tolo, kodwa bathatha wonke ama-veggie abangani babo abelungu namandiya bewafaka ey'tolo emalokishini ethu. Ngiyakhuluma manje, ibuhlungu lento eniyenzayo, bese uzwe umuntu ekhuluma nje ethi sesisenza osomatekisi. Ayikho loo nto leyo. Nabo osomatekisi sengiyabona ukuthi bafika kanjani kulento abafika kuyona. Is this thing, angisho ukuthi ngiyabafavor, but ipain ngiyayizwa, ipain kubuhlungu. It's a pity ukuthi ngibona nabantu engibaziyo engibathembile against us, engabe basupport. Abanye babuya bezocela kuthina ama-donation, omunye nje abawu-2
ingane zabo ngihamba nazo ecampini mahala, mina ngihamba ngofuna iziponsa mahala, kodwa namhlanje ngimfice ephusha inqola eyofuna manje Shoprite. Angazi ukuthi ngiyenze njani indaba yakhe. Ngiyabonga kakhulu bafethu kuni nonke sisupportayo. The struggle continues. Siyacela babongezi, siyacela Mashimane, siyacela i-team yakho yaka Enterprise and LED and SMEs ukuthi bengenelele kulolu daba bafethu. Sibhlungu. Township economy yaphela. Kuzophela ngosomabhizinisi abancane. Lento minga-attendwa manje. Kunezinto kufuneke kucheckwe ema-supermarket ukuthi aba-affecta kanjani os-local business njengoba beyidayisa. Kusuka manje sefune kucheckwe nama-hardware ukuthi abantu abenza ama-aluminium abakhanda abadayisa iy'nhlabathi nama-blocks ba-affecteka kanjani. Ngiyanikhulumela manje ngamane ngenza ushemeni wenu mahala. This is for free kuba ushemeni wenu nginimele bosomabhizinisi basesikhaweni abancane odayisa inhlabathi, odayisa amagwinya, odayisa amadumbe, odayisa amaveji, odayisa ama-blocks, odayisa whatever kudayisayo okuthathwa abantu abakhulu abama-big giant abanemali ama-billionaires ezokhompyutha nathi. Ngiyabonga kakhulu bafethu. The struggle continues. Ngiyambona usisi wethu uJacinta ukuthi why efike la afike khona ngokuthi alwele abantu abamnyama, kodwa abantu abamnyama sengibabonile abafuni ukuzwa. Bajabula maberojwa umuntu omhlophe. Mangathi kube yimini obarobhayo bawumemeza belimaza ibrand. Abanye bathi ngizehlisa isithunzi. Amane sehla isithunzi ngilwela umndeni wami, ngilwela ikusasa lami. Kubhlungu mase ngidlelwe imoto njengoba nithi ngizehlisa isithunzi. Mase ngidlelwe imoto nini nizongihleka kuqala. Mase ngidlelwe imizi nini nizongihleka kuqala. Ngiyabonga.